Lube indida usuku lomkhonto wesizwe kungena ezimbi nezinhle ngosuku olulodwa. Ngobingelele ngwamkelele channel eMaswidi Media Production okubingelelayo umxolisi umfana kaDlomo uzala phansi enkandla eMahlatha Amnyama. Uma ngabe ke uyaqala ukufika cela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi ucofa subscribe mawaqeda ukuba le video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngenza kwethu tabengeze ngalo ke njengamanje luthi ke lube indida usuku kulowo ongumholi weqembu lomkhonto wesizwe umnumzane Jacob Zuma ngenkathi ke kungena izindaba ezinhle kanye ke nezimbi ngesikhathi ke esisodwa. Ezinhle ke ezithe nje mazingena ekseni zithi ke uyena umholi ke weqembu lomkhonto wesizwe futhi uyena ke manje umnikazi weqembu lomkhonto wesizwe ngokusemthethweni. Uthe nje sabungaza lezo lathi liyoshona ke ilanga kwabe ke sekungena ke ezinye ke manje zivela ke enkantolo yalo ke futhi ke ukhetho uphendula ke incwadi ke kade ke ibhalwe ke abameli balo ke leli qembu lapho khona becela ukuthi ke kuhlehliswe ukuhlala ke kwePhalamende njengoba ke lizohlala ngolesihlanu mhla ka-14 June 2024 okuyilanga ke lakusasa. Kusho ukuthi ke babhala ke abameli ke bathi cha ake kuthi ukuhlehla kancane ukuhlala kwePhalamende ngoba nathi siyathanda ukuthi ke sibe khona mangabe ke sihlangene ePhalamende lapha kwi-National Assembly, kepha asizokwazi ukuthi ke sibe khona mhla ka-14 kuJune ngenxa ukuthi sizazama ukulungisa izinkinga zethu no-IEC. Sinobufakazi futhi ke siyazi ukuthi ke kukhona ukubala okanye uqophololo benzeka ngenkathi ke kubalwa amavoti ngenkathi abantu bevotile mhla ka-29 May 2024. Ngakho ke sicela ukuthi ke nithi ukuhlehlisa kancane. Hawu ke bayithumela ke leyo ncwadi umfakazonto ke kwangathi ke akayinakanga waseke memezela ukuthi cha iPhalamende ke liyahlala mhla ka-14 kuJune 2024. Ozobe ngekho akekho, ozobe khona uzobe khona futhi ke sizoya phambili siselect upresident, select ke uspeaker kanye ke no deputy speaker. Hawu iqembu lomkhonto wesizwe laphinde futhi layibhala incwadi lathi cha sicela ke kuhlehle kungabi mhla ka-14, sicela nje ukuthi ukuhlehle kancane sithi ukulungisa inkinga zethu. Wathi umfakazonto nje chu yaseke simphendula ke inkantolo yathi nje umkhonto wesizwe ushaya eceleni ke kulokhu asizokuzwa ngawe, indaba nje yakho asizokuyisebenza. iPhalamende liyahlala mhla ka-14 uyathanda noma ke awuthandi. Kube ke iyona impendulo ke leyo ke evele ke khona enkantolo ke yezokhetho. Ngenza kwethu okusho ukuthi ke impela kusasa njengoba ke kuzobeke kulesihlanu usuku olukhulu kakhulu 14 June 2024 sizothola ke umengameli wezwe lalapha ke eMzansi Afrika, sizothola uspeaker, sizothola ke futhi ke no deputy speaker. Ngiyacabanga ukuthi ke njengamanje sekuthanda ke ukuba ke sobala ukuthi ke umengameli kuzoba ke ubani njengoba ke amaqembu afana ke ne-IFP asevezile ke ukuthi ke acheme nobani kanti ke futhi ke afuna ukuthi ke kubuse bani lapha eMzansi Afrika. Wena nje uma ngabe ke ungafuni ukusala ngaphandle ufuna futhi ukwazi ukuthi ke iqembu elithile licheme nobani uma ngabe ke kuza ku-national kanti futhi ke neqembu elithile licheme nobani uma ngabe ke kuza kwindawo ke yaKwaZulu Natal njengoba ke ibangwa kangaka, yenza iqiniso lokuthi ke ungcophela usubscribe, ulike bese ke uyakhomenta ukuze kungekusale kwivideo elandelayo. Ngiyabonga, asidibane khona.